Shalom, welcome to Ubizo The Calling. My name is Phumlani Nkwanyana, and this is your show where we profile, where we interview the men and women of God that are called into the ministry. I am not alone again today. Ngihlezi nginayo insizwa engisuke ngihamba nayo ikhona futhi namhlanje. Sibingelele emakhaya, sibingelele if you're watching this for the first time. Siyabonga kakhulu ukuthi nawe you are now part of this family, Ubizo The Calling family. My name is Melo G and today once again sihleli sihlangene ukuzokhuluma, to have a conversation with one of abantu ababizwe uNkulunkulu, as we always do every week. If you're watching us for the very first time, make sure that you subscribe on our YouTube channel. Just click on the button at the bottom of the screen and subscribe. You can also follow us on our Facebook page, Ubizo The Calling. You can also send us an email if you want your pastor or you want to be part of this show. Send us an email on ubizoc@gmail.com. Again, namhlanje we have another jam-packed show. We have our guest in studio, indoda eniyaziyo. You've seen him on TikTok, you've seen him on Facebook, you've seen him on different platforms. The man that we have namhlanje, umfundisi uSikhakhane, mfundisi wami. Amen, amen. Uyaphila, mfundisi? Phila sosha kakhulu wena. Hey, ngitshela ukuthi uzongikhomba ngomuntu ukuthi yekani isona lena, yekani isona. Ngithi uzongikhomba. Hayi, asizanga ngale uphi namhlanje. When you see uSikhakhane ngendlela anolaka ngakhona in his videos, you'll expect the same thing when you meet him in person. You'll expect the same, Sikhakhane onolaka, onyanyayo, yabo. But so he is very much different. I don't know what kwenzakalani uma sisepulpit, but he's going to tell us. Uyashintsha. Uyatransform. Mfundisi wami, asingeneni namhlanje ekseni. Just tell us, ubani umfundisi uSikhakhane, uqhamuka kuphi, uzalwe kuphi, ubani? Alright, umvangeli uSikhakhane usuka eMzimkhulu. Uzalwe endaweni yaseMzimkhulu, endaweni ethi seBhisa. Wabese ekhulela endaweni seClydesdale, which is a village nje eseMzimkhulu. Uzalwa ke uDavid Sikhakhane no umama uJay Sikhakhane ongasekho. I'm coming from a background nje ye family that was struggling kakhulu. But uNkulunkulu, I think, I'm sure today he planned that. He planned that because uNkulunkulu mazokusebenzisa kuba khona izinto azenza zibhede ngesibomu. Yeah. So ke uSibusiso ukhulele lapho nje, but ke mina I grew up on my mother's side kwaMbhalo, eClydesdale, ebamaXhosa. Kuma wami uyiMpondo, usuke eBhizana, ubaba umZulu. Usuka la kwa Lokhuzana Stenga la. So my family ke, uyazi nabi glue ke ehlanganisa ama glue amabili ba strong. So nginalo Yikho strong kangaka? Yiko nje ngi strong kangaka. Yeah, because umama wakaMadikizela. Yabona bakaMadikizela ke, niyabazi ke njengoba Winnie kanje. Banjalo nje ngisho eBhizana. Yeah. So no mama was that type of a person. NjengoWinnie kanje. NjengoWinnie nje kanje. So I Now it makes sense. I took that Mampondo character. AmaMpondo ngifunde mangifika la kwaZulu ukuthi kuyahloniphiswa. KwamaMpondweni ayikho leyo nto leyo. Ayikho emaMpondweni leyo. Mawusebe nje usebe. Yabo. So that's where I took that radical confrontation in my speaking. But ubaba uzothe ngendlela eyisimanga. That's why mase ngekho epulpit ngiyashintsha ngifane nobaba. Yabo. Ay, angikubo, yabona nje la kuma parking, ay, angikubonanga. Yazi ngikudlulile ngatshela ukuthi Bahlala bengidlula abantu ema-mall everywhere. So ke ngakufunda ke mama ama ngizobe ngifana nesiXhosa, nikhumbule. Amabanga phansi ngiwafunde from Clydesdale Junior Secondary School until I think standard 2. Then ngawufunda eMzimkhulu edrobheni because umalume wami was a principal there. Then safunda lapho okuthiwa Mzimkhulu Junior Secondary School until standard 7. Nento zama grade angizazi ke, ngixola. Then. There was nothing like spiritually. Indaba ngakithi thina sikhule i-Anglican, like nje Catholic, kwangekho nento ukuthi usindisiwe those days. Then ngazofunda ke e high school yakhona eClydesdale. Yeah, so that was, I can say that's my introduction. I grew up e Eastern Cape ngale ndlela ukuthi isiXhosa, I know, isona ngisifundile till matric, more than even isiZulu. IsiZulu bengisazi ngoba ubaba bekube ngimvakashele, angikhulanga nabazali lami, bamkhule ne mother side family. Yeah, so ke ngize ngeza la kwaZulu, I think it was 1998, yeah, where usisi wami wangithatha to kokunesikole kuthiwa i-vocational eseMaritzburg, 18 Dale, esasikuthiwa i-Edendale Technical College, sekwathiwa i-FET manje. Then because ubengekho umuntu obengangifundisa ekhaya, Easter was very terrible. Mama wayekade umuntu ophuzayo kakhulu, so the family was just slaughtered, and but ugogo could see potential kimi. He could see potential because I remember kwakunosisi wami ufunda kwesinye isikolo sabelungu la eXhobo, owayekade enza iproject, ucousin wami, befuna engineering project. Then what I did, ngathatha nje, sakhumula thina sibancane sasakha le moto zocingo. Ngathatha same concept, ngakhe helicopter, ngabe sengiyicover nje ngamathina elokhuza, ngasika amathina lawa ekhokho, ngayicover, ngafaka ibhattery le radio endala lana, yaphepha, yajikeleza lento, yakhanya, yaba njani njani, so yaba nje yafika phasa lapha. Ugogo ke was very very wise, ugogo on my mother side, wathi, "No, engineer lo." Akangeni standard 8 ngasikhathi, ngenza i-commerce. Wathi, "Ngikhipheni lo muntu, nihambe nimse elokhuzeni engineering school," because wayibona ukuthi ngizophasa umatric, ngihlale la elokishini, like akekho umuntu ozongise tertiary anyway. So ke bangithatha ke 1998, ngohlala nosisi eMaritzburg, endaweni ekuthiwa seGrange. Ngahlala lapho, ngaregister ke bajima from standard 8, so sengi FET ngazo sikhathi, wawungena ngo standard 8, grade 10 FET. But ke mina ngaba neshwanyana, cause ngathi ngifika in my FET, ngafika ngafunda nabantu bethu matric, like ngangazi ukuthi sengise tertiary, ngangitshe ukuthi mina ngisaqhubeka eschool, kanti bangishortcutile, yabo. Hayi, ngafika ngafunda nabantu abaphasa umatric, abazokwenza uN1, yabo. So ke mina ngizokwenza uN1, ngisa build up to matric. Ha, hey, cabanga, ngingazi nokukhuluma isiZulu kahle lapho, ngikhuluma nesiXhosa, ngingafeyili kangaka. Imagine from standard 8 level nje yase Eastern Cape of Education, usuke vocational school, usufundiswa engineering mathematics, usufundiswa electromagnetic theory. Like engineering is tough, I don't care ufunde technical or ufunda, but I was very poor, angifuna ukukhohlisa lo, I was very poor. Impahla engiyigqokile zonke, impahla engizigqokile, izimpahla engiziphiwe by somebody, either malume nobani bani. I had nothing new. Yeah, I remember ngangigqoka amateki akuthiwa North Star, ngakhohlwa amateki because ngangiwagqoka like wodwa, ngigqoke nebhuku elikhulu, like elelo Brentwood kamalume or something, and sengiligqokile manje, and I had only those clothes, like nothing new, nothing. Isitolo nje ngingasazi because of isimo sikaba ubaba was a self working way self employed mechanic, so it was just from hand to mouth. So ke now sengifuna into efana ne tertiary mina manje. So every time sasiphasa ngama-tram, sengistophe uma I have to maybe, because of ngiqhubeke mina, so I'm just saying the background. Every time uma ngizoregister, maybe registration yawo 400 or something those days, I had to call maybe about five people. Yeah, kufonela bamncane, sifonela ubani bani, sifonela ubani bani, then ihlangane leyo mali. Then ngaqala ke ngabuthola umzimba ke manje, because ngile ndawo even though ngihlala nosisi, singahlala maybe for 6 months, ngasheshe ngawurenta futhi emva kwalokho. So that was my journey my personal background nje. Ngafunda ke Edendale, which is where my life changed a lot, because that's where even I got a salvation. Sas ngamuva ke kusisi ke, ngohlala ke kumcha kuthiwa yini, umqasho esasihlala kona sibathathu in one room. Lo mqasho sibathathu, indlela esasihlupheka ngayo, we had to sasithenga once igrocer amazambane, impuphu. Yini konje nye bakhona bo kharanyana nje. Yeah, I remember. Then what happens la, we will eat lempuphu nalelizambane every night and every morning because asinalo ifridge phela lokubeka lento. Sidla nje that food every night and every morning. Khona umfowethu wayengathi kungcononyana kubo ke, once in a while asithengele isishebo ke. Kwakuthiwa ama pieces ngaleso sikhathi, thenga ama pieces ke, train ke, kuswane sibe lenyama. Then I did my N1 first trimester of 1998 and ngangaphasa kahle, but ngafela one subject, bangikhondona nje because bebona this guy is making an effort. Then ngafika N2 or ngenze practical. We used to do practical. I was doing electrical engineering. Then I did N2. In the middle of N2 la iclass ngiyihlekisa, ngithi ngiyakhuluma, kuthiwa elelipondo selithini? Niyazi into yakwaZulu, lempondo selithini futhi, lempondo futhi. Manje uthothi ukhulumile. I remember one time ngacishe ngashaba eclassini. Kunomfowethu osenhlazatshe wayedla uphaya, wabese uchitheka la. NgesiXhosa ke, mawuthi umuntu ungcolile la, usho uma idla into ingcole la, uthi uyaxhapha. NgesiZulu enye. Lapho kuzokuthi ngimthuka manje. Yabo. Manje mina ngithi ngiyamsiza, ngithe, "Ndoda, uxhaphile la." Oh. Hey, uxhaphile ngenja. Ngithi yabona nje those experiences. Ngithi mina, uxhapha lento ekuwe ngasikwatsho. Hey, umyangikhuza uthi, "Hey, Uyaqhubeka wena uyabona uyabheka." So ekugcineni, so I had that reserved. I remember one day, but one day where I learned into engijama ukukusiza nje abafowethu and other people abasuka from struggling backgrounds, and it all takes you and it takes a moment where you're just fed up about anything. As long as empilweni usorry and pitiful and uwumuntu ofuna ukudatshukelwa ukuthi uyahlupheka, so ku background, you'll never get anywhere. You must have somewhere where you snap in anything. I remember that day, ngengikhohlwe lo suku. Kwabuya ama results e maths, esihlele eclassini, baba results. Always ke mina ngangibizwa ekugcineni. Kwaqala wona ukuphasa kakhulu, kwehla, kwehla. Kuze kugcine. Ngoba sekugcineni vele angenawo ngisho competition. These guys baphasa umatric, base tertiary bona. The reason beqala kwa N1 is because it's engineering, but bekufuze baqala ka N4 because i tertiary level ngokwase technical college iqala ku N4 because umatric is like, but because engineering is something engaziwa, baqala ku N1. So kuba beyirelaxele, ah, kwafundwa ke scriptures, angazi lutho, bengenza i-commerce. Kwafundwa, ekugcineni kwathiwa ke, "Sibusiso Sikhakhane," as usual, osho uthisha, as usual, Etc. Angano 13% yini. Kwakhuluma umuntu, yabona umuntu wakhuluma lapha. Akusongisho 31 30. Okuyinto enkulu from commerce to engineering maths. Engineering maths enye into, akuyona maths le, yabo. So what, kwakhuluma umuntu oyedwa ngalo muntu, ngafisa ukumthengela inkomo namhlanje la ngisiza ngayo. Wathi wayiclown eclassini, edelela nje, edelela wonke umuntu. Wathi kwasuka manje, madoda, yazi lento kufuze imayifundwa iqalwe ngomuntu obhedayo, uqalwe ngaleli mpondo ukuze ama last ama reflection engqondweni zethu nje Kusale. angagcini ngomuntu obhedayo. Sigcine nje ngokuqhoba izandla, kuthiwa unumber 1 ke ubani bani. Sinenkinga la. Wathi, "Yazi mfowethu, uyimpondo." Amampondo adume ukuthi ahlakaniphile. Wathi uyimpondo, at the same time futhi uyisidomu. Hey, konke kuhlangene. At that time, first time I got offended. Kumna ngikhulele yabona mina ngikhule endaweni lapho nigwarana, yabo, emakhaya, into offense asiyazi thina. La udelelwa nje live, nibhekana nomfana, kuthiwe nobuso engathi imfene, yesa kudelelwa ngisho nogogo wakho. So asikhulanga thina salento emotions. But that day Wa the offended. guy got to me. Wathi uyimpondo futhi uyisidomu. Ngathi mina, uthini lo muntu kimi? Then I sat down, ngafihla inyembezi, ngasho, "I'm angry." Ngisuka ngasekhaya bengiziphela comfortable, ngizohlanganisa nabantu abadala kangaka la, ngiyafeyila lelo khuzana. Ngathi from that day I'm going to make sure lo nyaka ufuna ukuphela labantu ngiyubest kubona. Anginandaba nale engineering lethe ugogo la, but I just want to prove a point ukuthi I'm going to do it. Ngasuka babala bonke, ngababala bonke, ngababala bonke. Ngabe ubona mawubuka abantu, babuka nje, ubabuka, ubona ukuthi ngaqala phansi, ngaconsult, ngase ngasalali ke lapho from 6 to 3 every day. Ngangena ntombi, ngangingena, ngangazothi ibhola yini. From 6 to 3 ngangibuye ngifike esikolweni, ngilale 2 hours, ngisuke futhi ngibuyele esikolweni, ngibe ngedwa the whole school, 6 to 3. Makuphela i-assignment ngilanda ukuthi cheater. Ngabona laba khona umfana kaZondo ehlakaniphila, ngihlezi ngincika kuyena, ngibuka ukuthi ufundani. Kwathi kuphela u6 months angakusekubizwa lo mfana kaZondo, kubizwe mina. Mfana lapho angigezi ke, lapho sengiyiphara phara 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 phara. Ugeza nokugeza. Hayi, awu, masufuna, yabona, masufuna into usanesikhathi sentombi nokugeza. Yabona mina mangabe udlala esikolweni, yabona bayazi laba bahlala nami, ngibatshela nje nge-second day, second month be-register, ngithi wena awufundi wena, you are wasting your time wena, you're not doing. So ke I think uNkulunkulu was training me lenhliziyo ayifunayo for ivangeli, because uNkulunkulu ufuna umuntu o-deadly and wholeheartedly. Le anger ayiqhamuki lapho ke ubusushubeza kanje. Ngisazokuchazela ukuvelaphi lokho. Then asikafiki kwa spiritual, sakhuluma nje ngami. Then I think 1999 I was the best student kulesa sikole. Sineva ama benza even ama awards and stuff like that. Yeah, then I got a bursary through that from Transnet. Transnet just called me, but you choose any institution, varsity or technikon, uyofunda ilento i-engineering. Then ngeza lana ke, kwakusathiwa i-Tenco Natal la eThekwini. That was 2001. Ngizokwenza ke electronics engineering now. Sengilethwa uTransnet because ngangiphase yonke into. I was just a best student the whole province actually kuma FETs. Then that's why I focus yami yasiqala lapho ukuthi focus. I was so focused in life, ngangenasikhathi sokwenza anything. I was just, ngangitshela nje ngifuna uba like a professor or anything. Then uNkulunkulu wafika, oh ma, then he came. Ngizoma lapho ke for now, but ngifunde nje lapho, ngafunda tertiary. Right now I'm working for Transnet as an engineer through that. No, that's working with Yeah. So i-hard work nje nami ikubona ngiye ngingamthandisisa umfundisi oyivila. Omizwa wangibuza wathi, "Hayi, engizwa khona ama video ami ngakhulumile ngithi abafundisi abasebenza." Ubesethi undermine ukuthi thina njengasisebenza akuwona umsebenzi. Ngathi the best way to preach to people is to do izinto ube isibonelo. Yabo, if umfundisi uzothi uzoba ube ne constructed company, ulokhuzane wenza ibusiness lisebenze, that thing, noma kuthiwa siyazi uNkulunkulu uthe oshumayela ivangeli uphela ngevangeli, but we have to be practical to inspire people. Abantu aba-inspire uyume phambi kwepulpit uphila ngemali zabantu. They want to see ukuthi what can you do, and uPaul wasitshengisa ukuthi wasebenza ngezandla zakhe. So mina I've got, I think from being an engineer, I've got three other occupations engikwenzayo engiwafunde eceleni. Like you see, ngenza i-carpentry from scratch. I studied kwami nje kune-workshop, yabo. I studied that from scratch. Ngenza i-diploma manje ye-music production kwesinye isikole ekuthiwa ikhopha laphana. So a lot of things I studied them from scratch and studied them because ngafunda ukuthi i-faith, uNkulunkulu mayikuphe i-faith usuke kuphe ingqondo. I-faith akona ukuma ungenzi lutho, i-faith ingqondo, yabo. So that's my journey on the ubani uSibusiso, ubani besides njengakabe umfundisi. Well, this is Ubizo the Calling. My name is Belo G. And today we have Usbusiso Skakane on the studio. And about manje, I think there's just a lot of things. If you're watching lapha ekhaya, ozifunda out, oh, okay. Because amunye uvela ka, oh, akafundile, ubona indlela akhuluma ngayo. Hey, ngathi hayi no man. Uyifunde, oyifunda ukuthi bamhlupha kakhulu esikoleni eyimpondo elingahlali. Well, if you are joining us for the first time, thank you so much. Welcome to the show. And make sure that you hit that subscribe button to ensure that you are part of the family. And send us an email, ubizoc@gmail.com. And also, if you have any other thing or thing out, definitely to reach us out through our emails. Now, you are here in Durban. Usuzofunda and everything. Yini ekwenze wazibona ukuthi apart from you having to focus ekufundeni kwi-engineering, but you are also a called man of God? Because one can think ukuthi abanye, they've seen lento yomfundisi engazuthi it's another way of living, yabo, engazuthi uma usumfundisi you no longer have to work, or noma mhlambe, yabo, ngazuthi ukuba umfundisi it's something kumele ube yiyo if ukuthi izinto zakhe ayihlangananga when you are trying out something else. So yini ke kwenze wathi noma uthi, "I'm doing good in engineering, but mina as As uSibusiso, I'm called to be the servant of the Lord. Okay, i-calling mina iqala anything with ekhaya. Sikhule ubhuti wami, uMr Mbalo, had a band, a very reputable band in those days, a gospel band kwakuthiwa i-Kingdom S. Ubaba nje wayecula yona, ubaba usijwayele naye because wayehlala ekhaya in those years ngama 90s. Then and many other great guys. It was a very big band in those Eastern Cape aces. Then that's where, because I used to sit becula, I used to feel something, ngingasindisiwe nje, but I always used to be there, be rehearse all the time. Kwakunobhuti Dr. Nhlanhla, he had this anointing. Manje usela kwababa uMahlaba, I think uphethe ichoir khona. He had this anointing when he worship. So ngaqala lapho ukuhlukanisa ukuthi khona kuthiwa like khona umuntu oculayo, khona umuntu oba nento ayibizelwe, like I feel the spirit different. But kwangangena kakhulu lokho because I was so busy ngizama ukwakha ilokhuzana kusebe ufunda ekhaya, ngisekhaya ku street ekhaya. But like into nje babebona ngathi uzogcona into ezemiculo nana bebengayifunda, ufunda esikolweni. So I could not be full time there, but I could feel ukuthi makwenziwa into a gospel or a, because khumbula ukuthi if mhlambe ngangibeka environment yamatende kwakusheshe quick up, but there ngasekhaya ngaso sikhathi was nothing like that. So that was the only place. Then kusuke ngiye, oh, ngibe elokhu ingabikho into evusa into enjalo. Kuzokuthi sengise Maritzburg, kunokufana kwaSithole owayekade esindisiwe. EFT ke ayikho, yayingekho lento ekuthiwa what do you call this? SCO SO yayikhona qala wabona, yayingekho lento yokuthandaza. Oh. Yini lento? Yeah, yayingekho assembly. Oh yeah. Then umculo ngikhule, ngisho ukuthi ngikhule nje ngi-involved emakhwayeni, especially choral music. I used to be involved kuma Maritzburg Choral Society, so I used to sing emakhwayeni tenor in those days. So now uyangizwa, he's trying to form into yomthandazo. So uyangizwa ngicula etoilet, athe ishoda ngomfana. Ngilokutshengisa ikhole ngiyaqala lapha. Athi, "Ah, into yobusindiswa kangiyifundi yabo." Ngangiyibona into yabe impatha lezi abantu bagqoka into eziyellow, amanye amacoat ngazo sikhathi babegqoka into eziyellow, bagqoka icathulo ezibheke phezulu. Kickbox. Yabona nje, ibona, yabona ubo mina ngithanda ukuba usikhothena nyani, yabo. Ngihlala nabantu ababo, uma ngifika ngasekhaya ufike ngihleli nabantu abhema insangu nje, sishela amahlaya. Angithandi ngisho emngcwabeni mina ngifike ngihleli nama kuthiwa ngihleli nabefundisi, yabo. Angizwani nje nabo, yabo. Ngihlala nje nabantu abangakhona because ibizo lami likubona. So nalapho ke, so ke ngangayithanda izinto abantu laba vele bambe namantombazane bagqoka into eziyellow, umfana ngasayena umfana nje usamthola kathi into soft. Hayi, angifuni le nto mina. Yena hayi, athi sithole ngisitshoda nge10, sine trio esoyicula ku-assembly, sifuna ukufana i-assembly. Hayi, ngivu because music ngiyawuthanda ngisuka nawe ekhaya. I've got this weakness, lento yabo yokukholwa, music is my weakness, so I can compromise for that. Ngithi mina kulungile, kurehearswe ke, kurehearswe ke ingoma esayenza nje, Trinity song. We did that song. How si perform, mina usitho yena usithole, imina no ubhuti kaNgcobo wayedlala ubass guitar, usithole dlala upiano, mina nje just a singer. Hey, siyibona lento iba nekusasasa, isikolo siyithande. Abesathi ke sesihamba sicula everywhere. I remember artist unjubani lo mfundisi khona, sengikhohle igama lakhe, uvela khona umfundisi waseMaritzburg, wayesemncane isikhathi ebeka itende le esigodini. Saya nalapho. So sengithanda lento mina nje ukuthi anginandaba ukuthi angisindisiwe, ngithanda nje ukuthi mina ngiyacula mina kulento. Hayi, abese sikuzothi ku, I think it was 2000, kufika ubaba Mahlaba khona ibandla ekuthiwa African Faith Mission elise khona eEdendale, kune convention nje strong lapho ngalo nyaka. Ngicabanga kuyi East, if not mistaken. Nalapho futhi siyo perform. Awukholwa njalo lapho? Lutho, ababengangiqala nokungiqala nje. Wena mawufunda kakhulu, you develop lento yokuba i-atheist. Once you start to study too much, you start to uba nama atheistic questioning. Ubona umuntu, yabo, because ufunda zonke incwadi, ngifunda every book. So mawuthi uyangiqala nje, ngivele ngikubuze nje into engazi ukuthi awuyazi ngengqondo nje, ngiyazi ukuthi nje ukuthi uvele uphele esikhaleni, yabo. So yiko ngim understand manje, ngeke debate nabantu nabaningi abazalwane nje abasengene kulo moya yokuba atheist. So ke that day ngaphenduka. Angizange kubizwe altar call, but the anointing eyekuleya nkonzo, something spoke to me. And wamahlaba wasesiminister, ngakho umuntu wayenentshumayelo edume ngaso isikhathi okuthiwa i-faith, echaza i-faith nje. But the Holy Spirit in me, it just came in me, some minister in me, and I felt ukuthi I'm defeated. Ingqondo yami yonke nje ngangachaza yonke lama arguments ebenginawo, ngawazi ukuthi today I'm giving my life to Jesus. Ngangihlela lapha phansi wishing, because kwakhala wonke umuntu endlini, everybody was crying, but zange ibize altar call lapha. I wished ibizwe, but azange ibizwe. Sathi siphuma semotweni, ngatshela uSithole la, ngiyiclown ake isikhathi mina, ngimuntu makuhlela khona mina ngiyadelela. Ngathi, "Sithole, ngisindisiwe namhlanje." Wathi, "Hayi, hayi, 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 prof, ngibiza professor, hey, snaro wena uhlala unjalo njalo." Ngathi, "Today I gave my life to Jesus." Ingakho today ngirespecta indaba yokuthi uJesu can reach anyone, ingekho ngisho umfundisi. Yeah, i-conviction iko uma ubona iministry yami, ngi-investe kakhulu i-social media nakuma, because ngiyazi ukuthi I've been receiving a lot of people abaphilile nabasindisiwe. I know ukuthi abantu basindiswa bezwe nje izwi laNkulunkulu bebodwa lapho. They don't have to, you don't have ukuthi uze uba bazovuma kuwena. Then ke that was the first step. Ngangakhonza ndawo ke because kwakusesikolweni laphayana and nobody took me serious. Ngasekhaya kwakunento eseyiqalile yabazali abasindisiwe, babehlangana nje komnye umuzi ekseni kuthandazwe. Ngathi makuvala izikolo ngafike ngajoina bona ke. Lapho ke ngisandela uJesu nje, like angazi lento ngabhabhadiswa ukubhabhadiswa. Kwafika abazali base Assemblies of God were kind of handling leyo nto leyo, bala basemagabheni, babefika lapho basize basibhabhadize, nothing. Then one day kwathiwa sinqine, kuthiwa ngesiXhosa kuthiwa ukunqina ubufakazi. Ubufakazi. Ngumlahle lapho ukuthi iBhayibheli ngangilibhekise phansi kwasikhathi ngingqina ke ngilibhekise phansi and I was just speaking, yabo. Ngangilibhekise phansi ngoba ngangazi noma nganginalo ivesi. Yeah, but I just spoke, just random, just speaking. Ngathi ngikhuluma nge-faithfulness, ngikhuluma nani. Then I started to see abanye bayakhala, abanye bayabonga uNkulunkulu, siyabonga Moya oNgcwele, sekwehla uMoya oNgcwele lana. Then suddenly kwaba nomzana wangibamba ngesandla, khona umzana ekuthiwa uDlamini, uVL, usanda ushone nje last year. Ubebizwa ukuthi uPastor VL Dlamini. Ubesona ngalesemzimkhulu. Athi ubiziwe. He just said it like that. Azange ngibiziwe, wathi ugcotshiwe. Now ngigcotshiwe. Like I don't care. I say advance ke sihambe nama tent of gods ami, yabo, research nje ehlenyuka ibuya sichazele ngabo bonke labazalwane bonke obani ondlebende. Ehleze nezitori nje. Yabo, mina nginandaba nalento leyo, ngangafuni, up to today I don't care about people. Angifuni ngisho ukwazi ukuthi bani wenzani. Because izinto ziyakudisturb. But yena ke wabona ke potential. Wathi, "Hayi, une anointing." I didn't care. Inkinga iqala phi ke? Ngiqala umthandazo e DUT. Umthandazo usimple, we are just praying. Nothing else. I was not starting a church. I was not converting anyone. Ngaqala ngajoin SCO. Thina ke besikule same era nabo Nqubeko nabo Manyathi, we same SCO group, lo group nje yonke. Then we started SCO, kodwa ngizwe ukuthi angenele ka SCO. I don't get ikhona into like kimi ebilayo nje that I must just take out, yabo. Then eres yami, because nganginemali mina, nginebhasari, so ngivele ngathi mina, "Okay, kuzothandaza eres yami." Kwanomfowethu oyedwa wacela ukusquatta in my res because wayengenayo indawo kulala, wayehlala kude. Wakajuqula ngimsquattise lana, uyayiphuzela nje akakholwa, uyayiphuzela into ongakhulu nama dread. Hayi, sithandaze. Okay, sizongixabanisa abantu abaningi. Qhubeka futhi. Okay, angixabene. Angixabene. Awunankinga na? Ungacasuka urasta, mngani wami. Ungacasuka umngani wami rasta. Phahlukekile. So unama dreads ke lo muntu. Akusiyena nje urasta lo. No, ngoba my friend. So yiko ngixolise umngane wami ngoba ngiyazi ukuthi sihlala njalo engifonela uma ngikhuluma ngalento yama dread. So kodwa ke akakholwa kunama dread. Yayiphuzela. So asuke ke acela ukuhlala la. So ke ngithi mina, sithandaze. Sithandaze kusuku, sithandaze ekuseni, sithandaze. Mina ngibona ukuthi this praying is doing something, like I don't see. Then suddenly aqala ngihlambulukele ke izinto, athi, "Mfethu, yazi mawuthandaza nje izinto, mina nginamaphupho, ekhaya bangamisa inyanga, every time uthi ngihlala la ngiyakwazi ngisho ukulala la manje." Kwafika osibili futhi wakwaZulu, kwafika kwamqadi naye wacela ukuzohlala. Impilo nami ngilandela ke lento mina yokutheka, oh, even manje ngifundisa abantu ezikolweni into nje yokunaka abantu, into engilandelayo. Kwagcina sekunabantu abawu4 bahlala la in the same lokhuzana, abakholwa bonke labantu, bayiphuzela, bayibhebela, abakholwa kholwa bonke nje. Hayi, sathandaza, sagcina sesinomthetho ke manje. Kusho bona bathi lo mthandazo uyasebenza. Mina ngiyazi, sicela nje mfethu ukuthi njalo masizophuma sithandaze, njalo masizodla sithandaze, njalo masizoya eprayer center sithandaze, njalo the small faith. Kwakunento yokuba nje inkunzi ke la ko Warwick, bathi hayi thina small faith like that we prayed, kanti this prayer is just isiqala kwashintsha ke manje. Kwafika nabantu abagulayo manje, like akekho owazi ukuthi ubiziwe nobunjani, we are just praying. So I saw abantu abama drug addict beconverteka. I remember kwakuze kusuke ngisho amaphara estradini, like angene gijima angabizwanga lutho, angene umntala azowala phansi, aphuma amadimoni. So ke that started a revival. Sasingashumayeli ke lapho wawuvela. I remember one day, one powerful day lapho uNkulunkulu wayesesiphe authority ukuthi asihamba yonke icorridor losibiza abantu. Kunabafana babebhema insangu next door, babebhema kanendlela ukuthi yayiphuma, yabona iwindow lase tertiary, uthola ukuthi lendlu livuma livule iwindow lele, insangu nayiso. Sakhuleka, safakaza, sakhuleka, sabona abo sebenqunquza la mnyango bengabizwa ngamuntu, yabo, esingena omnye sekhala esethi, "Hayi bafowethu, sinikela kuJesu." So there were many extraordinary miracles that started there, but still angizange mina ngiyibuke njengomuntu obiziwe, but automatically kwakusekunabantu nje abaningi abaphendukayo, abanye bayingceku nje lemabandleni. So ke until 2002, I think kwaku December, that's when uNkulunkulu came ke personal to me, after he many things, many miracles, many decisions. Then I started to see what is called a vision. I vision ke bazalwane, it's uma ibizwa nge night vision, isuke i vision where you are half asleep but you are zazi uhleli, yabo, and you see something, and then we are then uma i dream usuke ulele, you're conscious but wena u alive, ubona. So ke mina it was a vision, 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 vision lapho uNkulunkulu anginikeza khona icommission ukuthi ungibizeleni. Ngihlezi ngikhuluma ngayo ke lana ke kuma video wami ke. It's very dramatic, where kwami umuntu la and then wangitshengisa amabandla wonke eSouth Africa nje, different churches babevela ngama uniform. Kuba offensive when I say this, but I always say it. Say it. Yeah, babefile. Like, have you seen uyibone le movie kuthiwa Troy? Have you seen makuliwa kulezi impi zakudala zama carrot and zama swords? Kwakungathi labantu bebelwa, bahlulwa, bafa. So ke kune site ngasekhaya kuthiwa Anglican, njengisho ngasekhaya ibandla lilodwa, so kuba imission. So kule mission babe kodwa babelele millions, belele bengenwe imikhonto la. In that vision mina ngimela nje, it's kind of emkhathini sort of nomuntu ongathi ugqoke white gown. Then athi lo muntu uthe ufuna anointing. Now ingitrouble and I don't remember, I never prayed for anointing, but I think he read my really desire. Ma athi ubizwe into eyi-one emhlabeni, ukutshela lezi zidumbu zivuke. That's your only commission in life. Ngima ngiziphele idumbu zigcwele, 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 bese ngiyitshele mina ngomqondo wobuPentecostal ukuthi ngizoya kuzona, ngifike ngizivuse nje nge-miracle. Athi bese ngithi mina ke ngivukele, ngicabange lengqondo kaMoses, ngithi mina iphi into engizohamba ngayo, like yabo induka ukuthi ufuneke. Athi lo muntu, as long as ubatshela ukuthi bafile, I will be there. Hayi, ngi understand ukuthi kufanele ngigoduke. NgangineBhayibheli la necover nje yengwe. Ngisuke ke lapho ke, suddenly in this vision sengiyawalka nje, ngisuke ekhaya neBhayibheli, so ngiya kuleya site mina la ngifibona idumbu, ngiyozivusa phela. Manje ngiyafika, ngifica abantu ke manje bahlukene ngama amatende kanje, scotch, bagqoka ingoma sebe ingubo zasemaromeni lapha, bagqoka ingubo zaseZion lapha, bagqoka ingubo zasesheshi lapha, abanye abasindisiwe, abanye abanagama, like every group of a Christian. Ngifuna ba understand abantu ukuthi. What I'm doing mina, I was called to do it. And ngihlezi ngikhuza nabafana abancane ngithi ungangilinganisi mina. Uma walinganisa mina uzongena enkingeni, yabo. Baningi abafana bengilinganisa la ukuthi useshawe ngempama, usebizelwe icala. Mina kenzeke lento kumina. Efanisa. Because bacanga ukuthi ngiyenza ngenyama. Mina I was told ukuthi I must ngiyolitshela ibandla ukuthi isimo elikusona njengamanje phambi kwaNkuluNkulu bafana nezidumbu. You see, so bese ke mangifika la, ngithi ngiyafika, ngifika bayakhonza abantu ngendlela, same place ebeyinezidumbu. Can you imagine ufika endaweni wena uyazi ngizothi izidumbu la, ufika abantu bayakhonza? Bayakhonza. And baflathelene if ukubona umngcwabo selokishini la, uthi ngcwatsha umuntu. Langa labangcwaba. Baflathene kanjalo, and uma ukude babuka beculela ingoma ezingafani, lento yabe umsindo onyanyisayo. Kuze kube ngcono uma ungena kwigroup eyodwa, uzwe ukuthi oh, kuculwa lana, kuba mnandi ke. So uNkulunkulu wayengitshengisa nje ispirit seBabylon nje, uma abazalwane bengafuni ukuunite. Hayi, ngiyakhumbula engaclasha naye eqala wasezayini, wayegqoke into esitashiwe la, edance, wathi endoda sathi sikhonza uNkulunkulu, wena wasibuka kwenze nje ngoba manje ngiyadideka mina, angisazi. Ngathi mina, ndoda, mina ngitshela ukuthi la nginezidumbu ezilana nomuntu osezulu obela bengithumile, ngizovusa lezo zidumbu, kuthiwe ngitshele sivuke. Wathi lo muntu, endoda, thina sihlala silakho sidumbu la, wena khetha isonto every Sunday ujoin obili. Ngathi mina, ndoda, angizange ngizosonta mina, ngitshele ukuthi kunesidumbu. Sadebate nalo muntu, sadebate saze nginayo ke empilweni yami. Ngifuna abantu understand lokho: every trip, every part of my life is guided by a vision uNkulunkulu angitshengisa yona. And then even njengila it's like not every part of it, not every spectacle, but the bigger picture. So yaqala lapho ke leyo nto. Every ngisho every servant of God engizohlangana nayo ngayitshengiswa lapho, uzohlangana nale, uhlangana nala, equip. So ke yabese ke sa arguisha, yaphela ivision. Bayiphela ivision, ngisa confused, ngihleli embhedeni, kwakhuluma ivoice, yathi ivoice, yibo bafile kodwa baziboni, yabo. Le nto boyitshengiswa bona was the spiritual condition. Lokho bokubuka manje is the everyday Sunday like life abayiphilayo. So i-calling yakho wena is to bring a shock wave, just a shock wave ezoba rough, and but your aim is not to offend them, is to i-condition abakuyona spiritual njengamanje ba so below radar to a level ukuthi mawukhuluma nje soft nabo uthi, "Hey, phendukani," abazukuzwa. You see, you need to be a character, and uNkulunkulu uzokunika that kind of anointing to do that, and it's gonna cause a commotion. Wangitshela nje early, wathi nje it's gonna cause a commotion. Njengamanje ngifonelwa abantu eAmerica, like khona ivideo yami yatrenda nje, ngazi no TD Jakes phakathi, abantu banokwacrapha ke lama TD Jakes, bacrop ngendlela yakhe. Bese ngayishare. Ibisi cabanga yayise kona wayeseyitolika ngazi ku WhatsApp group wase America, what this nigga saying, yabo. Like it's just in because ngiyazi ukuthi wathi uNkulunkulu into engisho ngezizibeke, ngiyakwazi lokho, yabo. So it's not a personal confrontational ukuthi ngifuna uku-offend abantu, but people, yabona, mawubone abantu besesihogweni, you cannot awukwazi ukuthi ungabatshela kalula. So ke that's my basic, bafowethu. I was sent by God, wangitshengisa different ministers ekafuna ngihlangane nabo, bangikhwipha, and abanye njengano, but a lot of them babungayo, a lot of different men of God ababambeka izandla. Isho baba umsiza naye was one of them. Last year before nje ama video aqhume 2020, uNkulunkulu hambe umsiza kukhulekela, because baba umsiza uphiwe inkonzo ye favor nje. So it's then ke I just there has this history. So my ministry is that it's people bathi ubiziwe and uNkulunkulu angafika nginikeza commission to do what I'm doing, to warn ibandla laNkulunkulu ukuthi likwi condition njengamanje eyi risk before kubuya kaJesu. Baningi abantu abazogeja because abantu balele, like bakwi condition engabafile nje, you know what I mean? Abantu, I'm not against abantu be explore izinto, I'm not against abafundisi be act ama movie or whatever thing they do, but masulele spiritually, uyaqala wenza izinto othi uyazi advance kanti usungena esihogweni, yeah, bese ungena emahlazweni, bese uyaqala uthi hayi, so ke mina ngibizele lokho, hayi ngoba ngingcono. I'm just here to warn the church. Yeah, that's all. This is Ubizo The Calling with me, Phumlani Nkonyane. Kade ngihambe ngedwa, ngihamba noBelo G, and namhlanje we are in conversation with umvangeli uSibusiso Sikhakhane. Uyasitshela ngobizo lwakho ukuthi izinto zihambe kanjani ebizo uNkulunkulu. Ngifisa ukwazi, mvangeli wami, mfundisi wami, you've been through many things, you've done so many things. Yeah, I'm sure kubizo lokho ikhona izinto othi mawuyibheka ureflect emumva ubone ukuthi these are the mistakes engawenza, this is the mistake engeyenzile ngihamba noNkulunkulu ngibiziwe. Oh, a lot. Actually, I'm all mistakes. All mistakes. Actually, I'm a man of sorrow nje. I'm a man of troubles because can you believe to come with a ministry that awufatalishwa oh, yeah, there were fathers, there were mentors, but they were not understanding, yabo, because even obaba bami bebese assemblies, abanye bese faith. Now mina ngiqhama ngithi ngibone ibandla lenu linamanye ababandla. Yeah, lifile. Nifile. Do you believe that? So people will have a wrong conception ukuthi, oh, uzenza umprofeti lo, uzenza into engcono kunathi. So ke I had, up to today, I had a lot of misunderstanding. Ingakho today I'm so easy to understand umuntu onga understand. Yabona nje, ziningi ingcingo ehlele ifika kumina ezishayeke to the ground. I don't care wenze singakanani scandal. Bangakutshela ukuthi hayi, yabona, uma kuthiwa ufuna umuntu ozokuphika phansi, uya kusikhakhana, because I know to be rejected, yabo, because angiphilanga kwi-environment yesonto, yabo. So into eworse yake yenzeka, ziningi, many, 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 ziningi, but eworse, it's where I listen to people. There is a vision engayibona where I saw ubaba waseKongo kwakuthiwa uNgonga, usekenkosini manje, owayezosifundisa biblical into zeBhayibheli nje through iministry kaEward Frank, omunye ubaba waseGermany. Then we were told, ngangihamba negroup yami ke mina, igroup nje yezinsizwa, we were told ukuthi we must go to that person asifundise lezi zinto, like the biblical doctrines and stuff, because ngangaya ngepublic college. I did not know. Ingaka abantu bethuka ngibizwe kuPower, ngibuzwa about women preacher and stuff. Abantu were so surprised with this guy, like udeep kanje kanti ku scripture, you know what I mean? Because bacanga ukuthi uhlanya nje oluthukanayo, yabo. Ngiyabona laba abakhuluma theology bacabanga ukuthi nje asilazi, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukukuthatha. Mina wangithatha uNkulunkulu, kwahlala 3 years, wonke ama biblical subjects, Godhead, any part of the baptism, everything, ngisho isidlo, ngisho ukushadisa umuntu, were taught, because uNkulunkulu mayizokusebenzisa, he raises people to train you, you see. Yeah, but he will, if uNkulunkulu ukuthumile, he will. Akudingi ukuthi uzobe nento formal, like ukuthi ufunde iphi. Yeah, someone can train you. So ke wangikhuza kuNkulunkulu, wathi ningajoin, like, because lwababa wayese already enama church groups. Wathi don't join those church groups, like, don't learn the gift again, then when time is right niqhubeke, because nina nginibizela la eSouth Africa ukusiza abafowethu laba. Hayi, kwafika lapho kwaba mnandi, yabona, nabantu ebengihamba nabo bangijikela manje. Abanye sebefundiswa laphana amaphutha ami, sebetshela ukuthi awumvangeli lona akazi lutho, ngathi sekuyibandla manje sesiyapositionwa la, sekuthiwa awuvumelekanga umvangeli ukuhamba unga-authorizwanga ubani, uma ufika kwi-city u-approve into engayazi. Mina bengihamba ngomoya engcwele, bengishumayela everywhere. Ngaqala U-approve manje. Manje sesitshela ukuthi awuvumelanga ukuthi uma uye eJoburg, if umzana oseJoburg akavumi, awukwazi. Mayilalela umuntu eyiholela ubuthongo engaxhumani noNkulunkulu, usulinda yena ke manje ke aza avume. Uzovuma kanjani umuntu efile emasonto, madoda? So ke manje ngithi kuthiwe no. I remember I used to preach, ngibeka izandla abantu babhaptizwa umoya engcwele, ngibafundise amazing thing. Oh, usengifice khona indoda lana ithi, no, masoqedile ke wena, uPhilip, nguPhilip, ngamosha ukuthi ngumvangeli, nguPhilip. Oh, Philip, so ke masokufika masuku Philip ufuna ukubiza abapostoli ke, bazoqhubeka ke bafundisi, bayenza canal yonke lento, babapostoli bona. Abantu wena la. Hayi, ngithethe ke mina, ngoba phela uNkulunkulu mina wafika personally, wafika ngevision. Manje mangibachazela ukuthi mina uNkulunkulu wafika ngevision, babona ukuthi, oh, kusho ukuthi ngizobe senguPaul manje, umpostoli omkhulu. So kanti ngabona le jealousy ke semasontweni, ngafunda lapho. Wathi uNkulunkulu ke, it's enough now, leave. Ngumuntu onothando ke. Ngazama le genge le ngifike nayo ukuthi ma mfowethu asihambeni manje, sithunyiwe thina. Ey, kwase kucomfortable, abanye sebethole Abasafuni ukuhamba. sebeshadile, abanye sebeshadile, ingane zalana, sebeyibandla nje la. That was my greatest pain, because ngahlala a little bit of years, about 2 or 3 years, uNkulunkulu sesiyangihamba. Everything, my brother, engayithola ngikuleya la in that period of time, what died. I'm talking imoto engayithenga yadliwa, a house, every ila ngafunda khona ukuthi you disobey God. UNkulunkulu mayikubiza, ukubiza as an individual, yabo, and kuNkulunkulu umkhulu wena, yabo. And once wafika environment where ubukhulu bakho kuandamana nomunye umuntu ongazi ukuthi usuka aphi noNkulunkulu, you see, that's why abantu abaningi balimale lapho, trying to serve i-system, kanti usuke uze mhlambe nje uze enkonzweni uzohlangana nenceku, and lenceku, inceku ziyathanda kulento ukuthi ngiserve, kanti mhlambe nje uzofaka isitini esisodwa in your life. So inceke eziningi azibi naleloso lokuthi lo muntu uzokwenzani. Not everybody ofuna umdevelop aserve la, yabo, because uma uzoseva isikhathi sokuthi sesiphele isikhathi sokuthi userve, uNkulunkulu uzasho ukuthi niyaxabana, kuba nento escandalous enixabanisayo, because you have to go, you see. So manje kuba nalowo mqondo ke umuntu ke mase so esejwayele ukuthi umphathele iBhayibheli nejazi, acabanga ukuthi uliphatha umphethe, you see. So you see, because into engiyifundile, a powerful man is iyakwazi ukubona, yabona, uma ukwazi ukuba ne ukuthandwa abantu aba powerful, okwazi ukuthi upowerful, and uma ngabe ukwazi ukuserve under anointing, ukwazi ukuthi uanointed, and the person osuke umserve okanye usuke ugcina ethola icomfort ngokuthi akafuni ukudedela, because uyazi ukuthi you might over into ozovela kuwena izomboze yalana. So ke I learned that lesson from there, everything, I mean everything that I learned there. Abanye abazali abashiya khona, and abanye ke sisaxhumana nabo, but I had to go and start my ministry as an individual. That is my saddest part of my walk. I disobeyed God and I paid the price, yeah. Looking at your journey of the journey yakho ye-ministry, I do remember that you started something eMpangeni. Yes. And kwangathi ukhonzisa eMpangeni. Hawu, sitititi. Hawu, sikhathani sekhonze eThekwini futhi manje awu sewumfundisi waseThekwini. How did that happen? You transitioning from ukuba umfundisi eMpangeni and then umuve uzoba umfundisi waseThekwini. Okay, ngikhohliwe ukusho lokho ngumuntu o too much, angazi ngifuna igama lesilungu, othembeke kakhulu kwinto esasivumele nayo noNkulunkulu. UNkulunkulu engibiza wangikhuza into eziwu2. Okay, ngizokuchaza lokhu kwama morals, but ngobizo wathi I must never ngiqale ama branch, I must never have a denomination. Like when denominations, like to have ibandla eli ni understand ngithina, ama branch there, ngibe umfundi bishop omkhulu wakhona. Mina ngibizwe evangelistically, even though ministry yami is kind of prophetic and apostolic ngokwe commission, but ngokwe gift I'm evangelistical. So I'm just ngigijima as a persecutor, and iDurban was iyona ndawo eyayivezwe even nakwi vision ukuthi iyona ndawo where I will only have some kind of a local church. Yeah, there, that's the only place. But abazali abaphenduke in my ministry bangaqalela different churches baningi the whole country, and ngiyafika ngibasupport, but they are not under me or ngiba assistant njenge gift. Empangeni ke it's where I went ngayophumula khona after ngishawe ile confusion. Ngangisuka la eThekwini vele, but kwathi makugejana kanje wathi uMoya Ngcwele hamba eMpangeni, because mina ngisenza uTransnet. UTransnet is a company like that's everywhere. You can transfer right now. Mina ngayi Cape Town njengamanje, ngivele ngishintshe ngithi same position. So uNkulunkulu angenza lo favor, so ke ngathi no, ngiyeMpangeni because ngangibona ukuthi ngilimele and ngidisobey uNkulunkulu, and so ke now I must go ngithole. So eMpangeni yavezwa ke. So eMpangeni ke that's where us home cell nje, we're just praying a home cell and abantu beza beyiphilela, sa invest khona into esayiqala kuthiwa End Time Evangelist Campaign. Ngathola umfana wale Maritzburg okuthiwa uNkonzo, ucula gospel, sathola yena, sahamba sayo so win imphefumulo, sa travel nje lo around. So kwaqaleka nje lelo bandla, but sangalibhala igama langaba formal because it was just ngangazi ukuthi mina if there's everything yoze ibe negama, ibe formal, ibe nama elder, has to be in Durban. So ke iMpangeni was kind of a place where ngasho ngithi nje bengisalinde ukuthi uNkulunkulu like kodwa mawulinda uNkulunkulu umlinda ngakho ukukhuleka nokushumayela. So there was nothing, ayikho into engathi establish eMpangeni ukuthi nje sengishumela ngama video nasematendeni, abantu bangazi kakhulu ngiseMpangeni, but alikho ibandla engelisungulile eMpangeni. So ke since 2018, 2020 there, then uNkulunkulu waqala ke wathi, "No, go eThekwini ke and make something formal," where we ordained elders, so ordain amadikoni. The church is just in order, you know what I mean? And yeah, la Impilo Road. So ke yeah, that's a trick, yeah. Unayo inkosikazi, mfundisi? Angaze ngibone umama. How, wow. Usikhakhane sezibona wena wedwa nje kuma-video. Okay, naloko to me is Woman in the pulpit. Ukhona omunye wangibuza leyo nto, wangibuza ukuthi why kwiposter ngamfaka unkosikazi, unkosikazi wami akabiziwe. You know what I mean? It's one warning I always want to give to charismatic pastors. I wish they can listen to me. It's very dangerous to take your wife uzomveza in your ministry because if that marriage gets attacked, your ministry is going to be attacked, kanti uNkulunkulu azange akubize ngomshado. So I've seen aba-pastors abaningi benikelelwa i-ministry unnecessarily. I-ministry uyithola from uNkulunkulu, like by commission. Mhlawumbe ungase uNkulunkulu waku-ordain ukuthi uzoba lo prophet, irregardless ukuthi ushada bani, you know what I mean? Unkosikazi wakho has got indawo yakhe ekhaya and his uyi-image yakho, but mawuzomfaka kwi-ministry uyogcina ucompromise ngesinye isikhathi, ucompromise ministry because ufuna ukupreserve unkosikazi wakho. Ngazi inceke eziningi othola ukuthi unkosikazi wakho uyamtshela ukuthi khona mntu kwangitshela la, wathi ngeke ngikubize mina. Ngathi indaba, wathi unkosikazi wami into awuzikhuluma akazithandi. Like the guy uyangilandela, yena uyazithanda lezi zinto. Kodwa inkosikazi akathandi. Unkosikazi wakhe akazithandi. So he's compromise. Let's say ke manje I was meant ukuthi ngishumayele ebandleni lakhe because uthathi, yeah, unkosikazi is ministering to you, yebo, not ministering to your calling. I-calling ubizwe yona wedwa because umshado is an ancient problem. Umshado awuna angeke uguarantee ukuthi uyoba khona forever, kanti ministry ingaba khona forever. So ke manje wena uzogcina manje. So that's my warning, but ke bayathanda ke. So ke mina I don't want to put my wife. Unkosikazi wami akaze eze audible voice, unkosikazi wami akaze abone vision, unkosikazi wami akaze avashelwe ingelosi, unkosikazi wami akaze kuthi ugcotshiwe. Unkosikazi wami uyacula igospel nje, but akana calling. If ube ne calling eqondene naye, ayihlangene, une calling yakhe engahlangene ne calling yami. Amasihlanganiswa umshado asihlanganisa ama calling. So abantu bagcina benza lento eromance, manje bazoyihlanganisa nento yokukholwa. Ayihlangani lona, ayihlangani lento leyo. Manje bagcina benze ngathi manje ukuthandana funeke bakuveze emaposteni. Beshuthe Like bobabili. That's not necessary because abanye bagcina befihla how horrible really imishado yabo is by displaying a fake picture laphayana. So to me, I know omnye wathi sebaveza so that sizothola i-dignity, like, you know what I mean, bonala ukuthi ngishadile. That's fine, but if uzoyicontrola leyo nto ukuthi angagcini, because manje kugcina uma uyabona manje kugcina inceke mayishona, umama ongakaze abe ne-calling usephethe ibandla. Thatha over. Yabo, ubona lapho ukuthi sekunosathana because kunamadoda lana abelandela lo baba because kunelahle lomlilo eliphezulu kwakhe, and la madoda amlandela and manje aselandela umama nje just because of umshado. Shuthi umshado uyakwazi ukutshontsha i-calling. So I don't believe in that. So I believe that sengizogxotha la. Well, this is Ubizo the Calling. Thank you so much for joining us. And if you've just joined us, welcome to the show. Igama lami nguBelo G. And ke ngamsana Phumlani Kwanyana. In studio we have Hayi, yasho. Umpangeli, uSikhakhane. It's a great conversation we're having. You can send us an email on ubizoc@gmail.com. What a wonderful conversation we're having. Just wrapping up the conversation, Mvangeli. Yes. Ngifuna sibheke into ethi now, if you were to give an advice to a very young man of God who's called by God, mhlawumbe isiphi nje isiluleko uma ngathiwa just for one minute, nayi advice engikunikeza yona as a young man who is called by God? Okay. Ngabe ngithi as also a young woman who's called by God. No problem. I know where you We stand. can't go there. Can't go. No, yazi lokho ngihlezi ngibatshela abazali. I don't understand why bemisunderstand abazali lento. You know what I mean? Khona usosha nje omunye ohlezi adyusha naye la ku omuntu wesifazane oshumayelayo. I don't understand why they misunderstand. Mina sengithengela abantu besifazane abawu4 amatende, I think. Abanye, I believe a woman can have gifts and angagcotshwa, angaphuma netende sukumsishosha. We all have to do that. Ukuwina imphefumulo into eyenziwa ibandla lonke. Angi-understand le ukuthi umuntu uyaphoqa ukuthi athi umpostoli, umvangeli, something esingazibona eBhayibhelini, the woman evangelist, yabo. So sixabana lapho, sixabana nge-calling nge-fivefold, sixabana lapho nje kuphela, not ngokusetshenziswa uNkulunkulu. So but angiphume ke lapho because that's doctrinal anyway. Kuzovuka abantu bama Bible college babathi uJesu usabuya, baphethe. So ke akufuna ukukhuluma into doctrinal la. The greatest advice I can give to umuntu osemusha othi ubiziwe, the first thing is to try and check times 10 ukuthi ubiziwe ngempela. Times 10. Times 10. You must try to deny it, try to ukuzihandlisha as someone ongabiziwe, like ungasuki uthathele phezulu ube ne you must, because many ababiziwe. Kunabazalwane abakhulekile baba nama gifts khona, abazali engibaziyo mina. Abanye uthola ukuthi une gift, uma ingena enkonzweni usukumisa ishosha phili, akabiziwe. Abanye uthola ukuthi uyaprofet khona, abanye sebadideka nje babiza ngabaprofeti because une gift of prophecy and uyakwazi mangena enkonzweni i manifest, akabiziwe. So it's very easy to think ukuthi mhlawumbe, let's say, kuthiwa yini lo, open air, kwi-open air under a certain inspiration, umuntu prayerful and umuntu ofastayo and uya researcha ngento zokuvangela and uNkulunkulu afika kusebenzisa. UNkulunkulu, ma hungry, God will use you, and many people aqale big ministries because they were hungry and God used them, but bangene kuwona by impression, like wabona uBhengu and ebona uNkulunkulu esebenzisa uBhengu and he like that. Like even kwa music, someone uzothi ngabona usisi omncane, athi mina ngabona uVuyo Mokwena, and many people are not really talented but they making it because la empilweni kukhona into esisenza by being impressed. So ke nala ebandleni kuyenzeka uimpress uSikhakhane and you must know more impresswe umuntu because uNkulunkulu will use you. Akazi izinto ngisho, because laborers are few, kodwa ukuthi ubiziwe, that's so deep because ubizo luhamba ne-commission, yabo, and ubizo luhamba ne-territory, yabo. So ke my warning to young people ukuthi noma uNkulunkulu kusebenzisa kanjani, noma unjani njani, awubiziwe until God proves it personally to you that he called you. So that's my greatest warning. Uma advice engabanika yona, find a man of integrity. It doesn't have to be a perfect man, you'll never find a perfect man. Find a person ozwa ukuthi enhliziyweni yakho uyaminister, ombonayo ukuthi uNkulunkulu uhamba naye and uyambona uNkulunkulu umenzele ifavor, and you try to learn under that man the ways of God. Yeah, you find that is my warning because ilapho ke uNkulunkulu uzolinda khona ukuthi uNkulunkulu uthini ke kuwena. But make sure you're always protected under a certain ministry and until God speaks to you. Asigonqe, mvangeli. Yes. Ngiyazi ukuthi usushumayelile futhi abantu abaningi bayakuthanda, bayakulandela, bayakulalela. Kuzokwenzeka mhlambe ukufika isikhathi la khona sekuthiwa umvangeli akasekho. Yini into ongafisa ukuthi ukhunjulwe ngayo sekuthiwa akasekho Yo. umvangeli emhlabeni? Yini le ngathi nje ufisa nje sikukhumbule ngayo? I can say, that's a very difficult question. You know what I mean? Because I'm just all rounder. But there's one thing uNkulunkulu engibona ukuthi wangenzela umusa ngayo. I love people. And I've never seen someone okwazi ukuxolela like I do. There is something in my heart that noma ungangimosha manje, just 3 hours are forgiven you. And ngicela abantu mabe if kwenzeka ngihamba bangikhumbule nje as that person obethanda abantu to a level. Mina mangikubuka, yabo nje, mangikubuka nje unkwenyana, ngikubuka mina either uyezulwini noma esihogweni. Mina ngiyena umuntu obuka abantu ababuke ngeprogress esemhlabeni ukuthi lona ungqongqosha, ngimnandaba naleyo nto. Mina ngibuka amehla u2. Uyezulwini. Uyesihogweni noma ezulwini, because to me that's the highest thing. Anginandaba ukuthi uachieve, yabo, uyezulwini noma esihogweni na, yabo. So Ungqongqoshe wakhe umsebenzi. Mina nje isekugcineni ngiyazi kubalekile ukuthi umongameli, ngiyazi kubalekile ukuthi upresident noma uyini. But uyezulwini, ubesihogweni na? So that's to me, lolo thando lukhulu kakhulu because ngikuthandela eternity, yabo, irregardless ukuthi wazi wathi umfundisi uma ubona umuntu ehamba nge, yabo, lento le kwehlwayo kwindaweni ekune, yabo, la kune waterfall, engazi yena kune waterfall, wena ungaphandle, wena uphethe, uthi ngoqala ummemeza angakuzwa, wesibili ushaya impempe, kwesithathu ushaya loudspeaker, uthi ekugcineni if umthanda ngempela ugcina uthatha ibhoat la, uskiya, ugijima uyomchazela eduze uthi, "Ndoda, ngaphambili uyafa." So to me, uma kuthiwa umuntu uyambona ukuthi esihogweni, I believe you must be the roughest and the harshest and the script, because mhla efa uyokhala njengala ndoda la isibona lapha eBhayibhelini ayiseda kuphunyelwa umfowabo noba kwenziwe njani, because isihogo, nangona besiphika labantu abanamakhanda amakhulu laba abakhuluma le theory, isihogo sikhona. You get what I'm trying to say? Isihogo sikhona. Only isiphukuphuku umuntu ongathi isihogo asikho, akekho isihogo, yabona. Just la emhlabeni, noma kuthi iBhayibheli besingalifundanga wenkwenyana, besingalazi iBhayibheli ukuthi thina uAdam waxabana noNkulunkulu kanjani, but lezi zifo nezimpi, isihogo lesi sikusona already. Ungasiphika kanjani isihogo lesi esizayo ubukusona already? Kusona already. We are in hell. Shuthi siphile esihogweni nje. Siphile esihogweni because uAdam, wakhumbula ukuthi phela sa exile ekanti ase-Eden sizalwa today. Ucabanga impilo esiphila ifair, uthi uyazalwa nje sekuthiwa kuyaliwa, uyazalwa nje sekuthiwa kunesifo, uyazalwa sekuthiwa uzalwa kabuhlungu. Leyo nto leyo, it's after a judgment. Umuntu wesifazane otshela ukuthi uzalwa kabuhlungu, that's a judgment. So already sila already, siphuma somewhere lapho kwafeyila abantu, salahlwa esihogweni, sinikwe i-chance yokuthi singangeni kulesi sangano phakathi. So isihogo sikhona. So ke mina, my preaching is to try, ungangibona mhlambe ngicine ngikhuluma ngokuqoka, ngicine ngikhuluma, mina ngisuke ngananga lo, ngisuke ngikhuluma ukuthi le small influence is leading you to a bigger lake of fire, yabo. So that's all. Abantu abangikhuluma njengomuntu who tried his best, you know what I mean, to save our fallen humanity from the church actually, because angifocusanga ezonini, the church, because the church to me is the last hope kaNkulunkulu. And mangibona incithakalo ingene einkonzweni, to me asifocuse ngaphakathi because that's our family, yes. Sikhonza kuphi and how do you follow you on social media? Social media, okay, bathanda abantu ukuthi sikhonza kuphi, but ke it's 150 Mbilo Road. That's where the local church is at, but you might not find me there. Like, I'm there once in a month or mina ngisebenza kwi-studio sikwami kanje or ematendeni or anywhere, but ke I have a local church, ithiwa iseThekwini Bible Believers Chapel. Sengichaza ukuthi mawufika lapha uthi uzofica usikhakhane nje ovangelayo, uwisa abantu. You might not find, ufika abantu behlale phansi bevula amaBhayibheli nje, belandela isifundiso sebandla, but you can find me there some days. Then bese kuba ku social media. Social media, I've got one phone number engiyisebenzisa for ministries, u060 322 6484, 060 322 6484, eka WhatsApp only, angiphendula ucingo lapho. And ku WhatsApp uya voice note, because ngendlela engibhizi ngayo, imagine nje sengifunda indaba uchaza ukuthi umalume ufile, kwavuka umamncane washona, angikade isikhathi leyo nto. So voice note, usho ukuthi 1 2 and 3, because ngidinga nabantu. Mina a day ngidinga nabantu aba more than 100 abasha, yabo. Abanye bayathandazela, abanye banjanjani. So uma ufana nomuntu ozobula kubingela athi hola, angiyiphenduli ke lonto, athi hi, yabo, or athi omnye kanjani, like, my goodness. So ke ileyo number, it's for only emergency help. Then bese kuzoba ke u social media ke, Evangisibu Sikhakhane, Facebook uyayithola. I've got one account khona, ipage ke, kodwa alirunwa ke mina ipage, bafaka i-content nje abafana. Into engisanda kuyijoyina manje, into ku TikTok, bengayi understand because ngathi ngiyangena lapha kuthiwa millions of views, ngathi millions of views uSikhakhane, kodwa billions of views, kuthi uSikhakhane ubuka abantu bakukhokhela ngani labantu? Manje ngiyabona, hayi, ezinye insepha, ngathi hayi, ngeke nama ngivula lento, angaze kukhulunywa ngami kakhulu la ngingekho. So ke ngisanda kuvula ku TikTok, you'll just find ibizwa ukuthi nje Evangisibu Sikhakhane TikTok personal. Ngifake u personal because baningi aba, yeah. No man, thank you so much. Namhlanje ke on today's episode I learned ukuthi you really must never judge the book by its cover. I'm sure now as we're having this conversation, you're hearing good. Hey, by the way, Skakane is not the person that we thought he is. So sometimes you must know kodwa ke as well ukuthi noma ngabe ufunde kangakanani, that's also what I learned. Noma ngabe ufunde kangakanani, but you are never too much educated ukuthi. Umusa kaNkulunkulu ungawamukeli empilweni yakho. You need to be a person of influence office la usebenza khona, in whatever sphere that God has placed you in. uNkulunkulu uyakutrusta ukuthi wena wenze ushintsho la ukhona, and uyashumayela lapha ka Transnet njengoba ubona nje. Nawe kumele ngabe uyashumayela lapha ka SASSA, ngabe kuphi la uNkulunkulu ekuplace khona. Otherwise, thank you so much. My name is Belo G. You can search, find and follow me in every social media platform, uBelo G. And ke Phumlani Kwanyana mfowethu, thank you. Yes, my name is Phumlani Nkwanyana. Thank you so much kumvangeli uSibusiso Sikhakhane. We had a great time sikhuluma naye namhlanje. Enye into engifundile ukuthi uma into yakho uNkulunkulu ekunikeze yona, yenze, even if abanye abantu abayi understand, abayiqondi, but stick kulento uNkulunkulu akubizele yona. Noma kuthiwa no one understand, noma ngabe kuthiwa awunayo ireference lento oyenzayo, kodwa makusho uNkulunkulu, just do it. Asiphinde futhi sihlangane futhi in our next episode of Ubizo the Calling. Send us an email, ubizoc@gmail.com. I'm out.